kunjalo kusezoba njalo futhi. Kumanje ngiyena udokotela omkhulu lo umshayi wabashayi indoda endala yase-Eastern Cape, dokotela wodumo. Kumanje baza abaninzi ke sifike emcimbini bamfundisi kamkhulu umalobolo noma eshatiswa. Siphela khona siphelo support umkhulu noma sizothi bayethe kundoda enkulu sizothi konke akube kuhle. Mawusuthatha umuntu umfake ekhaya akulula lokho. Kunabantu abahlulekile lento engathi incane kodwa lento ayikho ncane inkulu futhi ikhombisa ukuthi wena sowukhulile. Yes. Ungathini mfundisi mawuphawula kuloko? Molweni balandeli baka-YouTube. Indoda enkulu le yakwaThixo. Nkosiyami. Hamba nomshayi wezitha. Inkunzi isavunda ukuhlaba. Uthi uyayijonga kanti seyihlabile. Ithe uhlaba phansi buye nodaba. Hayi sukani madoda. Silapha kule ndawo kuthiwa se-Emelo. Biking yase-Emelo ke le. Silapha Emelo la. Emelo. Sibuya kumhlabi yalingana. Sisathi sisakhumbula la ndlela besiphethwe ngayo. Mascript bye. Sithi kubalandeli baka-YouTube wena ungekubungakha nguye uphosiwe. Walala wasala. Ayikho inkomo yobuthongo. Uyabona sikuphi ngoku? Siphakathi kwamaZulu. Sizobhukuda. Yamadoda Emelo. Yabhukuda la mfowethu. Yabhukuda la. Konakala kakhulu. Sisaya eGoli. Sisaya eGoli mshaya. Baba. Mase sifika eGoli. Safika silahle eGoli. Jonga Eastern Cape mshaya. Kunjalo. Bamfundisi, Salam. asisalambanga. Ngiyaxolisa ukuthi ngiyadelela. Asisalambanga. Sikwi-park yase-Emelo. This is a park. Emelo Park. Wena uyaziyo iEmelo. Uyayibona le ndawo. Awujonga awuqaphele nje kahle. Qaphela nje. Wena ungayaziyo. Yiyo le iEmelo. Asingishiye. Sihlala kule number 067 9469 570. Dokotela umshayi. Nkosi, uhamba noma u-Arch Yeah. Bishop Hayi. wevangeli Lokholo. ngomhla we-20 6 eJoburg. sizobe siseGoli. eGoli. Sobe singathi mshayi sebesithatha umfundisi. Man. eGoli. Ngicela singahambisi isihlahla. Ya, mabathi eGoli, eCarltonville mesifuna. Mabalandeli ku-YouTube sikhona eGoli. ku-Facebook sikhona. Sabe siprofeta free. Sabe siprofeta free. Sothula imithwalo. Sabe sithula imithwalo for free. Sihlanza siyabusisa. Hlanza siyaphilisa. Hawu sukani madoda. Wena usikela naseso sandla. Oh, Nkosi yami. Bye bye lapho siyabonga.